abuyela kuwe. Wonke amaplani ahlanganise nemali yebhayili engafika ku-R5,000 ezokhokhwa yithina esiteshini samaphoyisa. Futhi iClientele Legal ikunikeza izeluleko zezomthetho ngocingo noma yinini emahoreni angu-24. SMS-a ukhozi ku-44789. Yebo, ukhozi ku-44789. iClientele General i-FSP egunyaziwe kanye nomshwalense ongewena wempilo. Imbandela yatholakala online kusebenza amanani ajwayelekile. 1994, April 27th, 1994. Next South Africa went into shock. Kusukela kuzo zonke izigodi zaKwaZulu Natal kuya ezweni lonke. Kuyisikhali sakho sempumelelo yakho. Sikhumbula amaqhawe alwa avela enkululeko yethu. Ukhozi olumaphiko luhamba phambili. Sakaza ulalelo khoze olumaphiko noluhamba phambili. Kona ke mlalelo khoze FM umbuzo usubhekise kuwe ukuthi ngempela yini le eyenza ukuthi wena kube nzima ukuthi uqhubeke nempilo kodwa uqhubeke nokuthi ke futhi ukuzibandakanye kumdavazo neex yakho. Yini le dala ukuthi wena ungaqhubeki nempilo? Ilolu daba esetha silithini. Yes. Mina ngizokutshela dokotela ukuthi isikhathi esiningi ngikhuluma ngengxenye ke yabantu besilisa. Into enye ebidala ukuthi abantu besilisa mhlambe kube nzima ukuqala ubudlelwane nomuntu noma nowesifazane ukufuna ingane. Into yokuqala azoqala ayibuze lo wesilisa ufuna ukuthola ukuthi ubaba wengane usaphila noma akasekho. Okay. Bese enye futhi into edala ukuthi abantu besilisa bangayi ukwazi ukuyimukela indaba yokuxoxelwa nguwedwa ukuthi une-best wena, une-best friend, male best. Okay. Ingoba besilisa bona angithi yabo ukuthi ungene ecathulweni zokuba umuntu wesilisa. Bese ekuphikisa uma ekuphikisa wena ukhuluma ohlangothini lokuba umuntu wesifazane yena ekhuluma ohlangothini lokuba umuntu wesilisa. Ukhuluma yena ngoba uyazi ukuthi njengabantu abamahanda dokotela iyahlala nje efosini. Mawuthatha wena umbeka ekutheni mangene kwi-parking yokuba yi-friend. Yes. Uyazi ukuthi uzongena kanjani. Mhlambe leyo nto nokuthi ayayikho. Mamela ke le yokulala inayo lento ukuthi u-X kuyaphindeka kuyena amanzi la kamakhona. So hlama ngeke ngibingelele kubalaleli kuqala njengobalaleli bethu ukhoze sibathanda kakhulu. Ngi-live ku YouTube ka Dr. Nomcebo Mthembu namhlanje ngenxa ye network eshayayo. Alright, so ngiyazibulisa nezithando zethu ezikhona lapho. Nabangangitholi kwezinye inkundla bangene nje ku Dr. Nomcebo Mthembu network lapha ku YouTube bazongithola khona. Alright. Now hlama ngizozama ukuthi okuningi ngizokusho ngikusheshisa because I think kubalekile ukuthi umlaleli ahlale naye funsekile ngoba abantu abaningi bastaka kulento ukuthi yindaba ngiphindela back kumuntu esengadlula kuyena or lo muntu othola ukuthi uex uyalala naye azitshela ukuthi kusho ukuthi sesobuyelana kanti mhlambe akunjalo. So kubalekile simfundise umlaleli ekhaya ethi phela uhlelo namhlanje ebese efundisekile wacaciseleka ngaye kuze abe nemibuzo azozibuza yena kwayena nangempilo yakhe nento azenzayo. So yini into eyenza ukuthi umuntu aphinde ku-ex wakhe nokuthi alale ukuphinda lokho akusho ukuthi uphinde ukuthi niyabuyelana but nibuyela nje ukuthi nizodavazana nje kuphela lapha enihlangana khona. Alright. Now iqiniso leli mshengu if abantu sebehlukene akwenzeki ukuthi umuntu angamcabanga u-ex wakhe. Okay, for whatever reason uzomcabanga u-ex wakhe and uzocabanga nomdavazo wa-ex wakhe. Okay, kuphela abanye abantu aba-act kuloko kucabanga lokho kugcina nje kuwumcabango akushiye lapho. Okay. Now kuba nezathu eziningi ukuthi omunye umuntu wayesoke emcabanga u-ex ngaleso sikhathi mhlambe ulonely mhlambe uyasaba ukumove on lo muntu mhlambe kunezilonda ezingapholanga ufuna ukusivuselela futhi leso silonda futhi so lobo buhlungu ngoba mhlawumbe ubizwa naye isona leso ubuhlungu leso baleso silondo leso. So but asike singene ku science ngoba kubalekile ukuthi umlaleli az understand naye ukuthi yini lento angazazitshela ukuthi ingoba mhlambe kuuthando la ngempela yini lento engenza ukuthi ngibuyele kuyena na. So if ngizongena ku science nje mshe ngikhumbula ukuthi if kuukuthi umuntu niyathandana naye ingqondo ngemizwa ngithi ingqondo yona imizwa user from ingqondo angithi but ingqondo ikhula ngama chemicals. Alright, so if umuntu uyamthanda ngesikhathi nidavazana nisondelana nithandana nomuntu kuba khona ama chemicals emzimbeni wakho akhishwa ukuthi wena usondelene nalowo muntu.
alright? So ngesikhathi umthanda lo muntu wakho kuba nale hormone yokuthi kuthiwa i-dopamine, by the way, leyo hormone le kuthiwa u-dopamine ifana nsene hormone ekhishwa umzimba wakho uma ubhema ama-drugs wena. That is why kuthiwe uthando lifana ne-addiction, okay, lifana newunga, because lento abantu abasoke bebhema ama-drugs, bebhema iwunga, exact same chemical ekhishwa ingqondo yakho, le chemical ethi lento ngiyayithanda, le chemical ethi lento ngiyayijabulela, le chemical ethi lento ngizizwa ngizuzile if kukuthi ngiyayenza, lento if ngiyenzile ngizizwa angathi nginogqozi, ngimotivated if ngiyenzile. So nothando kuba njalo, so uthanda umuntu uba nogqozi, uzizwe angathi you know nokuzethemba kuwena. Nawubona ukuthi kwenzekalani if senihlukene nalomuntu, ngoba le chemical lesiqala yenze njani iyehla manje emzimbeni wakho, okay? So ngesikhathi siyehla le chemical kwenzeka kuwena, kwenzekani-ke manje kuwena umzimbeni wakho manje ingqondo isifuna leya chemical ukuthi injabulo biyilapha. So manje ngesikhathi le chemical le ebekade kuyiyona ade kujabulisa ngesikhathi seyehla, kwenzeka same nomuntu obhema iwonga noma odla ama-drugs, uba nalo kwakulangazela kokuyifuna lento. Wena usitshela ufuna umuntu kanti leya chemical yakho ekade iphuma ngoba kade unalwa muntu esiyenza manje ukuthi umlangazele. Ugcine manje uyamcabanga all the time lo muntu, unama memories, ucabanga izinto ekade nidlule kuzona, uzitshela ukuthi usuyamkhumbula, kanti ingqondo izama ukwenza indlela yokuthi hey i-withdrawal, yabona, isifuna ukuthi akubuyele leya chemical manje le ebekade uyizwa ngesikhathi unalomuntu, alright? Khumbuleke ukuthi physically ke ngesikhathi nidavazana, one of the things ezizokwenzeka ukuthi uma udavazana nomuntu wakho kukusondela, angithi so yabonda, niyasondelana, kuba naloko akuxhumana ko-physical komzimba. So ngesikhathi nakhona nixhumana nalomuntu, ngesikhathi kumnandi nithandana, kuba nale hormone okuthiwa oxytocin, leyo hormone leyo lokuthiwa i-love hormone, but leyo hormone ile yokubonda, uzizwe futhi angathi uphephile uma unalomuntu, okay? But ubonda ngani physically. So manje uthi lo muntu ifesesuka eduze kwakho useyehla manje u-oxytocin ngaphakathi, but manje umzimba uyayidinga leya feel good akade eyithola. So kuzokwenzakalani ke uma esehla lo oxytocin okade kwenza wena ufila ngathi usondelene nalo muntu, le oxytocin akade kwenza uzizwa ngathi uphephile munalo muntu. So meaning suzozizwa wena ungasondelena ngathi lo muntu kude, njengengane elahlekelwe unina, okay? Sibiza ngokuthi separation anxiety leyo nto. So ba nexhala lokuthi ngihlukene, kunokuhluka, kune gap. So nakuwena uba nesihlokozane nje umphefumulo wakho kuba ngathi khona nje into engilahlekele. Kanti ngoba sokwehleke leya chemical leya ngoba yokuthi lo muntu manje senihlukene, siyehla manje leya chemical. But ngaphezulu kwaloko sugcina even wena suzizwa manje ungaphephile. So the minute usuzizwa ungaphephile ngoba leya hormone bekwenza uzizwa ngathi uphephile ngoba useduze kwakhe, alright? Suzizwa ungaphephi ukwenzani, ukwenza usabe. Ngesikhathi ususaba kwenzekalani, umzimba wakho ukhipha le chemical e-stress manje ukuthi uyasaba, le ekwenza ukuthi ube nexhala. Suba ne-stress ke manje sukena ne-depression, suba nokusaba ne-stress esihambisana nokuhamba kwenhliziyo ebuhlungu kokuthi sulahlekelwe lo muntu. Manje kumzimba wakho awukufuni leyo nto, awusifuni stress, umzimba uzothi yini engayenza kuze manje ngiqede le chemical manje yokuthi mina ngine-stress angiphephile ngenze njani. So if u-X esesondela kuwena kuba ngathi kuyisixazululo ngoba nansi impendulo, uyabona, naku la leya chemical yami yaphela lapha yakulwa muntu. So if ngisondela kulo X, if ngilala naye isikhashana umzimba wakho uzoyinyusa futhi leya chemical kuba ngathi uyibheme, uyitholile iwunga encane yokuthi ubheme kuthi gozololo kancane, okay? But you realize ukuthi lo gozololo wamanga ngoba kusuke kukhona isizathu esenzekile kuze nihlukane nina kwasekuqaleni, okay? Samini. Kanti also futhi ingqondo yenza enye into yokuthi iyakwazi ukuthi sibiza ngokuthi i-rosy retrospective leyo nto. Ingqondo iyakwazi ukuthi izinto ebezikade uma sudlulile kuyona ku-relationship, lokho bokade kukubi uyakhohlwa lokho, ukhumbule lokho kumnandi kuphela. So kugcina kuba ngathi i-relationship ibingcono kunalento bekade iyona, because ingqondo manje sihambe yaselector lokho okukhumbulekayo ku-memory yakho okumnandi, lokho kade upanishwa khona ayisakhumbuli kuba ngathi into ekude leyo engekho. So ugcina futhi sukhohlwa into eyanihlukanisa. So kukuhle lokho ukuthi angibheme mina manje kuze
ngiduduzeke kule mizwa yami, okay? Of which kwayona leyo nto akulona iqiniso. Ingqondo yakho nomzimba wakho isukuqambela amanga ngoba wena kumele manje uhambe kulama steps enhlungu ukuthi uzufike la okumele ukuthi uzuphole khona. Alright? But ikhona ke lapha abantu abaningi abagcina beba stuck khona ngoba usezogcina manje esephinde ku X ngoba omunye umuntu uzophinda ku X ngoba esaba ukuthi usaba ukuhila, usaba ukuthi kufanele adlule kule stage sokuthi manje kufanele ngizile manje ukuthi sengishonelwe le relationship manje ngoba akuhle akumnandi vele nje ukushonelwa i relationship, okay? Kunezigaba okufanele udlule kuzona ezibhlungu. So omunye umuntu usoke esaba nanokuthi ngizodlula kulo buhlungu okungcono angiphinde khona kanti uphinda khona yolanda obunye ubuhlungu kulonto, okay? Omunye afuna ukuphindela uthalale no X ngoba ngempela uzizwa eyedwa, uzizwe lonely, ukhumbula ukuthintwa, ukhumbula ukududuzwa, okay? Ukhumbula nje ukuthi kube nomuntu oseduze kwakhe. So lokho abona ukuthi umuntu okugcina wangithinta nomuntu oseduze kwami nomuntu owangizwa ngafila ngicomfort kwakuyilwa muntu okusho ukuthi njengoba ngilonely ngidinga yena. Okay, kanti akusho ukuthi ngoba ulonely wena, kusho kodwa ukuthi udinga yena. Kodwa ngesikhathi ulonely ku easy ukuthi wena uzitshela ukuthi umnikazi wenjabulo yami ilwa muntu, kanti also umnikazi obuhlungu bakho. Okay, so ngesikhathi usumbuyisa empilweni yakho sulala naye, alright, lapho sokuqala khona ke manje sokuvela ezinye inkinga ngoba wena uzolala naye uzitshela ukuthi uzoduduza uzovala leya gap leyana kanti yena mhlambe hit and run naye kwayena nje ubefuna either ukurevenge alale nawe or kwayena une stress le khona uziduduza ngawe, okay? So kugcina wena so even worse ke manje ke kuleza inhlungu okade ukuzona ngoba subuyele umuntu kanti lo muntu akekho kule ndawo okade ukuyona, alright? Now Mshengu, one of the things ngiyabona ufuna ukungena ungaqala ungena ngisaku play, okay? So one of the things eyenza ukuthi umuntu amkhumbule ngaleyo ndlela uX, yes ikhona leyo mizwa, but esikhathini esiningi le mizwa osukuyizwa wena usuke kwesinye isikhathi ukhalela le njabulo eyayikade ikhona ngesikhathi kukhona injabulo ngoba yayikhona injabulo, kwakhona ukuphepha, kwakhona ubumnandi, kwakhona nane identity yokuthi wena ubani unalomuntu, ngindoda ngoba nginonkosikazi, nguMrs bani, nginesithunzi because of lo muntu. So kukhona le movie wena owawuyithanda, okay, ewakwade uyidlala nalo muntu ngesikhathi kumnandi. Alright, so manje ngesikhathi umkhumbula kwa wena umzimba wakho usuke kwa wena uzikhumbula kwa wena nenjabulo wena wawunayo ngawe, okay? But because le njabulo wawuyizwa unalomuntu ugcina sozitshela ukuthi injabulo yalwa muntu kanti injabulo yakho, okay? Kwakuyinjabulo yakho, kwamaphupho akho, kwamaplans akho, kwama-fantasies akho ngempilo kodwa unaye. So manje usuzikhumbula leyo feeling wawunayo wena ingaphakathi kuwena. So ugcina suyipha yena lo muntu uzitshela ukuthi uyena umnikazi wale njabulo yami. Uyazi ukuthi dokotela enye into ke evamise ukwenzeka mhlawumbe ngibuze le ethi yenzeka kanjani ke leyo uthola ukuthi umuntu useqhubekile nempilo dokotela. Yabo njengoba sikhuluma namhlanje kuyiphasika ukhona umuntu oqhamuke neqhinga nje ngoba efuna ukuyodavazana nobaba wengane yakhe. Sure. Unaye lo muntu athandana naye. Yonke into ihamba kahle. Kodwa uqala amanga ke namhlanje. Dokotela wathi uyesontweni enkonzweni. Kodwa uyazi ukuthi lempela sonto yonke uzobe odavazana nobaba wengane yakhe. Yeah. Leyo ukuthi ngoba usosothandweni olusha yonke into ihamba kahle usubuyela kanjani ke? Okay. Uyazi ukuthi Mshengu, one of the things ezenzakalayo kumuntu ukuthi uze wenze lawo maqhinga nje. Uyazi indaba, uyazi injwayelo. Okay, kunabantu abazitshela ukuthi just because umuntu ngimjwayele, okay, agcine secabanga ukuthi ngidalelwe yena kanti umjwayelo. Na ukhumbula ukuthi uX umzimba wakho uyamazo X. Umzimba wakho kwesinye isikhathi even nokuvukelwa ungathola ukuthi uvukelwa kangcono kuX ngaphezulu kwalo muntu omusha. You know why? Because uX because umjwayele, khumbula ukuthi ngesikhathi kumdavazo, ngesikhathi wena uzovukelwa, one of izinto ehlale sizisho sinawo ukuthi kuze uvukele kubalekile ukuthi umzimba wakho mawube relaxed ngoba ngesikhathi umzimba wakho uphumlile relaxed uzizwa uphephile,
uzizwa ukuthi ungajajeki, uzizwa uwena, yilapho negazi lakho nemithambo ivuleka, igazi likwazi ukugijima liye kwizitho zakho zasekameleni kuze kuvuka induku, kuvuka ubhontshise, kube mnandi imizwa ibe khona. Now u-X because umjwayelo wazi touch yakhe, wazi ukuthi if ekwenza kanje uzokwenza kanje next, yena umuntu okuzizwe kuyena angathi ngoba lento ngiyayazi, umzimba wakho uyarelaxa kangcono kuyena ngoba umjwayele. Kugcine ngampela because umzimba wakho usuyarelax, suzovukelwa even more ngaleso sikhathi naye because umzimba wakho uyarelaxa unaye, okay? But inkinga yila, uzovukelwa ngaleso sikhathi leso. If kuukuthi niyaphinda nino-X or sunama expectations, so ayisavumi lento ngoba manje sokuvukwa izibhidi lezi ezinye bezikade ziniphethe, or mhlawumbe kwayena lo senze excuse manje kuyiphasika is because kukhona already into engekho right kule relationship. Useyuser u-X manje ukuthi one aziduduze, useyuser i-X as i-painkiller yemizwa ngoba kunemizwa angayitholi ngale ayifuna ngapha ku-X, so uyamyuza naye lo muntu o-X kuze kuphele lemizwa. Mhlambe le khona futhi kuyimizwa yokuthi uzizwa mhlambe akafithi kahle kulomuntu, i-self esteem yakhe iphansi, so uzama ukuzivusa ukuthembeka kwakhe ngokuthi hey mina ngiyafunwa ngoba mhlambe lapha akazibone efuna. But uyazi kunento ongafunakala ukuthi Mshengu silibale ukuthi kunezinto phecelezi sithi ama-attachments. Uthola ukuthi kunomuntu owakhula ngendlela ethize, alright, and uthanda lo muntu othize njengoba lo muntu lo umkhumbuza ubuyena lokhu akaba uyena kuqala, or mhlawumbe lese umuntu wesifazane. Lo muntu wesifazane lo uyise we umuntu wengamnakile, wengamthanda, uyise ehamba nabanye abantu besifazane engamnikeza isikhathi, or umuntu wesilisa walahlo unina, alright. Lo muntu will always ezama ukuprove ukuthi if nginomuntu, lo muntu ngizokwenza sure ukuthi angeke angishiye njengoba ngashiya umanye uma ngashiya ubaba. So uthi ifeke ashiwa umuntu thizeni, lo muntu always uyoba nepower kuyena, uyobehlala njalo efuna ukuthi angibuyele kulwa muntu, kanti yena ufuna ukubhanda inxeba lenziwa umzali ngalo muntu lona, okay? Because ukulahlwa yilo muntu kumkhumbuza ngendlela alahlwa ngokubona kwakhe, alahlwa umzali wakhe, or walahlwa omunye umuntu emthanda kakhulu kusakhula. So manje uzobambelela kakhulu kule relationship, noma ingekho right uzobona ngathi iyona edalelwe yona, kanti phakathi ile yangane ngaphakathi nje kuyena eyalahlwa efuna uyise noma efuna unina. Kuboneke mlalelo Khoza FM ngimuseleke ungasithinta kwinombolo elula kakhulu 086 0002437 kuloleke Khoza FM, noma uthumeleke i-voice note kwinombolo elula kakhulu le nombolo 8079163 9874 kuloleke Khozi olumaphiko. Siqale ngapha dluliselaba bese ngiphinde ngoba siyaqhubeka nale ngxoxo. Uvuma kanjani ukuthi uyolala ne-ex nize niyodavazana impela naye? Usafuna ngiyena vele? Sure. Ufuna ukwenzani? Patience. Ngilindele wena. Thatha uthando oluneplan. Iplan ekhokha imali engafika ku-30,000 rand we-funeral. Ungakapheli u-48 hours. I-Absa nonke funeral plan. Ilove language yami leyo. Itholakala ku-branch. Your story matters. Absa. I-Absa Life Limited ine-license yokuqhuba ibhizinisi lomshwalense wempilo kunemibandela. Ngibuza ukuthi kukhona Fika uphephile, ungapheleli endleleni. Ukhozi FM luhamba phambili. Msakazo ulalelo Khozi olumaphiko. Dokotela, ngiyafisa ukuthola la singaphambi sigijime sobheka lapha ngezincingo. Makithi ngiyabuka nala. Wena ke mlalelo Khozi FM sengathumela njalo ama voice note. Voice note ungayithumela kule nombolo lakho le 079163 9874. Ngiyafisa ukuthola la dokotela into ukuthi bukhona yini obuhle noma mhlambe sibheka ubungozi siqale ngapha. Bukhona yini ubungozi kulento bese sibheka nokuthi bukhona yini kona ke ubuhle.
Well, yeah, lalela mhlambe sikhulume ngobungozi ngoba mhlambe ikona okuqavile ngoba kodwa nobuhle bukhona. All right. So mhlambe ubungozi kula ukuthi kakhulukazi if kuumuntu already osenenye i-relationship yabona sekubungozi ke nje lokho kakhulu if kusonenye relationship ngoba uzohamba manje umithiso u-ex, okay, wena sukwenye relationship. But also iba ingozi i-relationship ya ex if kuukuthi wena uthembile ukuthi ukulala naye lo muntu kusho ukuthi senibuyelene kanti akunjalo. All right. If nizobuyelana no ex kumele kube nokukhuluma nokuhloniphana kucace futhi uyabona. Yes, futhi kwazeke ukuthi sahlukaniswa yini kudlule lapho. Okay. Kunomngozi futhi if kuukuthi nahlukana nje no ex senizolala nina kodwa kwakunamanga kwakune cheating kwakune abuse thizeni phakathi wena suyayiziba leyonto suvele nje uzolala no ex kuyingozi leyonto. Okay. Kuyingozi futhi ukuhamba ulale no ex kanti sokunezingane izingane uthola ukuthi mhlambe ziyamfuna ubaba wazo ruma wazo sesizothemba manje ukuthi kusho ukuthi yabona kusho ukuthi manje ukubonile nje uthi uyaphuma ekseni uyabaleka kanti ziyambona izingane sokuyingozi lokho. All right. Now kuyingozi kakhulu kodwa kuwena nasengqondweni yakho if kuukuthi if ulalile nalomuntu kodwa uthi uma eseqedile uzizwe uzinyeza ingozi leyo. If usulalile naye uzizwe angathi ungcolile ingozi leyo. If uzinyeza uzizwa ngathi umdinga mo uyalangazela khona lo shoda khona even more khona isilonda sivusile ngokuthi enze njalo. O uthi uma deni naye ufisa ngathi ule kubheka ifoni akafona nakasafoni lo muntu. Uyingozi futhi if kuukuthi ukufonela ebusuku kuphela ngesikhathi eqhanelwa akakufoneli kodwa emini or kwawena uyabona ukuthi angathi uyangifihla lo muntu uyabona. So ikhona into ukuthi umanyonyo ukuthi uyanginyonyobisa you know ngoba iqiniso ilesi sithana zami if kuukuthi ngempela lo muntu kumele angabe niyabuyelana naye naye uyafuna ukuthi kube neclosure leyo nto ihamba nokuthula kodwa akakhulu ihamba nengxoxo. Ngoba if kuukuthi ke sengiphendula omunye umbuzo wakho wesibili ukuthi if kuukuthi kunobuhle lapho kumele lobo buhle oqale kuhambe nani nengxoxo yokukhulumisana. Okay. Yokuthi number 1 kwenzekani ku relationship ngoba kunabantu ngempela olala ngoba ezogrevenge wena kuphela ezophindisela kuwena awazi wena uzitshela ukuthi wamjolela mhlamba umjolela mhlamba wamjolela wakubamba senibuyelana nje yena ufuna ukubuyisela kuwena. All right. So ukuthi nibe ne honest conversation nobabili ufuna ukushiya nawe ulimele. Yes. ekhonela ukuthi wamshiya ulimele. Yes. So ukuthi nibe nengxoxo ukuthi nikhulumisane honest ukuthi kwenzekani sifunani siyaphi phambili nomunye asho ukuthi yabo lese ngikhona manje sokhona umuntu esenginaye kodwa njengoba sisikhulumisana sinawe sengizimisele ukuthi akwenzeke kanje ngizomshiya lo muntu or kanje if umuntu ithini lento if umuntu uyambona ukuthi uthi hayi nawe chakela nje sobona ngendlela akakazimiseli lo muntu loyo ngoba if kuukuthi ngempela nizobuyelana nalomuntu akubonakala ukuthi ngempela kukhona ushintsho lama behavior. And enye into mhlambe ngifuna ukuyiqalisa ngoba lento is medical ukuthi abantu ifelala no ex uthi ngoba vele sasivele singayisebenzisi icondom alale naye engayifakile icondom awu Nkosi aqhubeke nokulala naye aqhube kanti lo muntu khona lesebuya usehambe kakhulu sephethe izifo and kuningi nemoya konke nje kuningi asekuphethe manje lo muntu ledlula khona bese buya nje useyisecond hand njalo ngaze nge-second hand kodwa kukhona okunye okumsekhondayo akuphethe uyabona. Yes. So asigijime sibone ukuthi samthola le mhlambe noma balelele ababili. All right. Ngoba sibheke futhi nama voice note Ukhozi FM sawubona Sokhozi sawubona sawubona asidlulisela lapho Ukhozi kunjani khona njani siphilile yebo siyaphila ba uthini wena ngicela nje ukubuza mina ukubuza nje kubini bengicela ukuhlukanisela kuleli gama la ex ukuthi ngoba kune ex boyfriend bese kube ne ex girlfriend ubaba wengane umuntu osezalisile ngani yeah ngakuthola isingane yeah uyangamuka ke uyaqhamuka imali uthi ubaba wengane uyafana ne boyfriend
ubaba wengane uyafana no boyfriend. Umuntu nje ethandana naye engazanezisane naye. Oh. Kuleli gama la ex boyfriend ukuthi kuyefana ex boyfriend. Okay. Kulungile uzoyichaza udokotela kulungile. Akangahamba. Nalokuthi ke mshengo bengeke ukuthi ucaphela kancane ukuthi mina bengikholwa ukuthi amanzi la makhona aphindane khona. Okay, kulungile. Nangu udokotela ufuna ukukhuluma nawe. Ubaba wengane yini wena ngifuna ukubuza lokho kodwa uthi ngikuphendule kuqala before ngiphendule. Uma sithi uex kusuke kusho ukuthi leyo nto umuntu asedlulile kuyena lo muntu, alright? Whether banengane naye noma banayo ingane kodwa kusuke kusho ukuthi sekudlule abasathandani labantu. Okay, whether basathandani nje kukhona omunye umuntu asethandana naye lo muntu noma akekho kodwa khona into yabaxabanisa bahlukana, alright? Now kunabantu okazitshela ukuthi ngoba ewuma wengane yami kusho ukuthi kuyohlala njalo angikwazi ukuba uex. Cha, awukwazi ukuthi ungabe ubaba wengane, uyohlala ubaba wengane kodwa lo owesifazana akakwazi ukuthi ehlale engowakho njalo uma senicabene usu ex wakhe. Okay? Yes, ngifuna ukubuzwa kuwena ke ngoba ngiyayibona ukuthi ngawe lento. Okay, wena unoma wengane, right? Yes, manje ngokwakho awungixoxela uzitshela ukuthi njoba ewuma wengane une right ukuthi ulale naye yini noma momdinga noma inini. Anginayo right mina ngikholelwa ukuthi dokotela kuyefana mina umuntu esifazane umuntu esifazane ngicela sifana naye ngeke ngithi une right ukuthi alale nami but esikwenza suke sivumelene ukuthi ngakasiwabili mina ke Cha ngitshele ngaweke wena wenze njani wena noma wengane yakho. Mina uyoma wengane yilo ngitsho ukuthi esikwenza sivumelene nathi siwabili. Yini le nsuke niyenza? Yini? Nisayenza noma senahlukana? Hey, angifuni ukuthi abanga mina ngithatha ngale yathi ukuthi angazi umhlukane noma wengane yami. Usho ukuthi kuyenzeka ukuthi Yini nisuke yenzekayo? mhlambe ukuxakeka ukuhlalazelana ngisho kanjani. Oh. Kodwa sibona nakhona nje ngithi ukuthi amanzi la ibekhona aphinde futhi kube njalo. Manje manibonana ke kodwa ke manibonana vele ninazi wena unaziphi inhloso ngayo? Inhloso zisuke zibekhona. Cha Isithini? nje ithini inhloso ngaye? Bangumthandi umuntu kuseyinhloso ukuthi kumele ngumshade yabo ngosasana. Oh. So lokho enikwenzayo ke ukuthi kube on and off khona ukho unyamalale angamnyamalali kusekwenzekani? Yile kwengachaza mshiki ukuthi somhlambe kokuxakeka ngezimzekelo sokuhlambe ukuxakeka. Ngesikhathi usathatha umsebenzi. Yeah, ngesikhathi usathatha umsebenzi kodwa bekhona futhi Omunye. uthandana naye. Yabona ke manje kwenzekeke mhlawumbe uthola ukuthi ebekhona mhlawumbe umuntu. Loyo ke okhona ke ithini into yakhe nenzani nina naye niyalalana nje yawuna inhloso naye. sikhuluma ngawo. And futhi omunye umbuzo kuyena ke lo wena othi uthandana naye ke ngaleso sikhathi. Ku right yini kuyena ukuthi naye if enobaba wengane naye athi ubamsile ngawe nje kodwa uyalala nobaba wengane uzozizwa unjani wena ifenza lokho yena ke? Njengoba ngithi akukho right. Kodwa mina ngithi asithathe ukuthi ingane vele ngisho mina kuyefana okwenza kuye nawenza kumina kuyefana. Uma wena ungathola ukuthi uyakwenza nje obothandana nje naye uthola ukuthi njoba kuyimpela sonto nje uzobe ulali no ex noma uex uthola ukuthi ube kade ubaba ngene yakho ungathini. Okay. Isibhlungu inhliziyo ke ukuziphole yini ongayenza? Uyambukela noma uyamiyeka yena uphinde ubuyele kumawe wengane yakho. Kodwa mina waze ngicela ukunika advice
mina ngithi xoxa nawe baba yezwa xoxa nawe kuqala kuze wena udecide ngempela uhluza ukuthi yini wena oyifunayo ngoba uyabona ngenzeka ukuthi ugcine solahla okukhona ngongekho kukhona kulento oyenzayo okukhona kodwa futhi khona ongekho and ungagcina suzenza umuntu ongathembekile nokugcina futhi nalozo omkhetha kanti usezwile ukuthi wenzani agcine sekuphindisela kuwena sekulimaza kulihleka isithunzi sakho wena kufanele udecide ukuthi yini oyifunayo ukhethe lokho okufunayo if kuukuthi uma wengane izimisele nje umlobole nishade naye kwazeke ukuthi kodwa muhambile emsebenzini umfihlela ngazi ukuthi khona umuntu wesifazana omunye osuke wenzani naye kodwa kwaziwe ukuthi ungqo ethi noma ekhona umunye umuntu wesifazana azi ukuthi wena unonkosikazi owuma wengane yakho ngizwahle dokotela yabona nje ukuphatha ubuhlungu ngize ngambona ephotile engane yami ephotile boyfriend ubani uyabona ukuthi okuyayo kuyabuya so ungalahleki angikuhleki sithandwa sakho kodwa wena dokotela ngokwami usukhulumile indaba ingayo ubhuti yes esikhuluma ngayo indaba ingayo ukuba kuya ngami wena bhuti kungabe uyayibhukhela wena uthole wena ukulapheka ngoba inkingi kuwe yebo bonke laba abantu abasebenza esibabalayo sasingakhuluma kodwa into ekhona ingawe kuqala kukhona ukulimala dokotela okwenzeka yebo kukhona impela ukulimala okuyena manje naye ungathola ukuthi mhlambe even ukulimala kwakhe ilokhu kwamawengane kwaye lento ayenzayo manje useziduduza kwayena ngalo untombazana omunye oseceleni umuntu enamthandayo uma wengane kodwa uma wengane useyamhlukumeza kanti mhlambe uma wengane ukwenza lokhu ngoba ebona yena ukuthi akamisile kahle misa indaba yakho baba ulungise nonkosikazi wakho uzobuyela kuwena all right kulungile dokotela sidlale kakhulu lensizwa ngizofisa ukuthi sidlulisele abamasibuya sinamafuthi nathi cishe uthi awu3 inzima zokulahlekelwa iclientele iyoba nenduduzo nozwelo kuwe akufanele ubhekane nobunzima bomntu uye lo ofanele wabhukhela yes yebo nakumuntu ofulela emedilution ya umuntu olimele uyalimaza yabo manje yonke indawo la incika khona ushiyakunega ngoba nababukisa yabayitshela ukuthi uyabheka yebo uzilethela ukuthula ngezikhathi shembandla uma sekufanele ufake isicelo somngcwabo manje uthi kanti ungathola uma wengane ubenza amabomshi amaplani akunika icover yengozi ephindwe kabili uma unohlelo lakwa clientele lomngcwabo izindleko ze-transport igrosa netshe lesikhumbuzo balisa namuhla kulula awuhlolwa impilo futhi akugcwaliswa amaphepha sekuvele waphela wonke kanye nomnikezeli womshwalense wempilo onelayisensi imibandela iyatholakala online kusebenza amanani ajwayelekile isikhathi kwesikhathi komunye umuntu ukuvala le gap ekade ivulwe ex kuthatha isikhathi and mase kufike umuntu oyivalayo ifiye kulo yabo the connection again yes uyasaba ukuthi kuzokwenzeka leya nto eyenzeka lo yes ukuthi umthanda kodwa yes ukuthi yes kwenzeke leya nto aphinda hayi yabo and izothi ikhamba kwesikhathi igcina isiba neabusanyane phakathi kuwena uyamtesta usethola amacala bahamba naye sekumbambile umhloswali ukhoti kufuneka lathulakale lezala wesebanjiwe impela siyahamba naye ngalesi sikhathi sengibheka ukuthi uma ngikuthatha ngamehla engqondo ngikusa kuleso sikhathi leso ukuba wawuyintatheli wena ngaleso sikhathi ngabe i-headline yakho kuleso simo wawungaqhamuka uthi sekusele khona amahora ambalwa besizobhekana noPilato listen properly ukugamanxa kwehora leshumi intuthuko yomuntu ngumdali kaNkulunkulu sizulu umhlaba ngoJesu Kristu sibanjiwe ngamasosha umbutho walapha eRome kodwa ke kutholakala sengathi impela akayicala kodwa bona baphilile uPilato njengamanje ukuze kuyothwesa icala awula impela siyasakala kanti mina ngingaqhamuka sengithi ziyaqina izinsolo zokuthi abe behamba naye sebekudla inyawo sebehambela kude Usuku obuhle nonkosinathi Mshengo. Ukhozi FM luhamba phambili sakazolana ukhozi olumaphiko olamba phambili asikho besatha ama voice note
hlengiwe sizwe ukuthi kuhamba kanjani kubona abalaleli baphawule bathini ngalolu daba. Indaba yama-ex bafowethu ithi ayithi ukujula kancane. Yazi kunomuntu oyayehlukane naye umthanda. U-end up umbize nge-ex umuntu omthandayo ngenxa yokuthi usune-peer pressure ukuthi it's either unkosikazi noma yilo muntu othi wena uyi-straight ose-occupy lesi space usaba yena. Kodwa uthola ukuthi lo ohlukana naye ngempela ubuhlukana naye ngoba usamthanda kodwa igama lizothi uyi-ex kanti umuntu omthandayo. Kulapho-ke lapho ufika khona ekutheleni igcine sekumbathwa ndawonye umakhothi okusele lo labantu ngoma emdudu. Mngane ngibingelele la bawomshemo nakuDr Mthembu. Hayi ngiyamazi lo muntu. Ngicela ukuba anonymous. Lento engikhuluma ngayo into eyenzakalayo iyenzeka kimi. Kunomuntu nje wesimame engangithandana naye. Sahlukana-ke naye. Kodwa nje ngingathandana nawo wonke amantombazane. Kodwa nje inhliziyo yami masithi ifuna yena. Suke sengimfuna la. Nawe uyazi nje futhi ukuthi mina naye asathandana kodwa nje uma sindawonye ayikho injabulo singabi nayo. Ngiyabonga. Yebo sawubona Dr Mthembu nomshengu. Ngicela uku-anonymous. Mina Dr ngihlusha i-ex yami. Ngathandana naye 10 years back. Sahlukana so ngamuva on naye wamuva on. Kodwa usabhizi uyangifonela. Mengafonanga uyafika la ngihlala khona ethi uzobuza impilo. Anginangane naye. Kodwa nje uyangihlupha nje ngokufona. Abuza impilo. Shame. Uyakhathazeka nje ngami. Angisazi ngenze njani. Kodwa mina ngokwami cha hayi. Angisamdingi ngoba kwaba nesizathu sokuthi sihlukane. So uma ngimbuka nje ngicabanga lento wayenza ukuthi still usengaphinda ayenze. Kodwa nje uyahlupha ukuthi njalo nje uyafona. Ngiyabonga. Ya, hayi indaba ya-ex. Kungenzeka yini mhlambe wena ulele nje lapho ulele eduze komuntu kodwa enhliziyweni yakhe kuno-ex ongasolvekile. Oh, hayi iyabhlungu lento ye-ex. Kodwa ke mshongo I think kumlalelo olalele I think into ebalekile ukuthi before kwawena uhambe uyozibandakanya no-ex awukuzibuze nje lembuzo emncane. Uzibuze ukuthi uma ikuthi ngizolala naye lo muntu namhlanje is it because mhlambe ngilonely or mhlambe ngiqhanyelwe or ngoba ngampela ngifuna ukucaciseleka ngemizwa yami nalo muntu. Okay, mhlambe ngifuna umdavazo nje kuphela ngifuna ukududuzeka ngenxa ukuthi ikhonto eyenzekile noma ngampela ngizimisele ngalo muntu ukuthi ngakhe naye. If kunjalo sengishintshile yini mina useshintshile yini yena kuloko okwasihlukanisa kuloko kwasixabanisa. Okay, kodwa I think into ebalekile kakhulu ukuthi kwawena uzibuza ukuthi kwayena if ekufuna lo muntu ngoba ekukhetha ngampela na nyoma ngoba ekuboleka nje isikhashana ngenxa yokuthi naye khonto adlula kuyona khonto ayivimbile ngale. So I think bisinda le topic mshengu ngoba ikhona wena Doc uyabo khona lento le ngithi le yokuzithola uba senkingeni yabo nje Doc siyakhuluma ngayo ngoba besikhuluma ngayo indaba yama-ex. Enye yezinye izinto ezivamile ukuthi zenzeke ekupheleni sure umuntu othola ukuthi wayekushela wamehlula Doc yabo ngalesa sikhathi wayekushela ngaso mhlambe kokukhona into enako ukuphambana uma uthi uyambuka izinga kulona nawe ama-gap maningi bese uthi no man bese ahlale futhi efukwini impilo yakhe ithi ungathi improve. Yes, mayise improve impilo ubuya ese more of a confidence again aphinda azoshela. Yabona ke Doc yobe sebuye ezoshela akho relationship ayizelayo ikhava score no aka yileyo kunelisa le uyayidinga
ngesikhathi wena usuthi ublula Suyabambelela. akhe phansi Yeah. ngoba njengoba ayikha phansi futhi ukha phansi ngalelo lokuthi awukuzweke lokugoloza Inhliziyo embi-ke le. Inhliziyo embi. noma ubaleka nje nokuxhaka usukubambile Kodwa uyazini Mshengu? Uthanda ukuthi wena sekuzoba wena usuzomthusana manje. Kodwa ke bona loyo uba nenhliziyo embi lokho. Kunabantu ngempela nje ububezwa nje laba abathandayo ngempela ex babo ngenxa ukuthi ngempela lo muntu usasenhlizweni. Kodwa yabona lento ithini kuwena mlaleli ekhaya ukuthi before uhlukana nomuntu onaye namanje enza sure ukuthi uyayilwela irelationship yakho. Ungalwi ngento nixabaniswe into engabonakala ukuthi uma suthi uyayibamba lento ubona ukuthi hayi man lento ngangidinwe nje into ethizeni ngoba izobuya izokulimaza later usudlulile wathembisa umunye umuntu awusakwazi manje oba loshile ukuthi sune straight awusakwazi manje suthembisa umunye umuntu kodwa inhliziyo ayikho into enzima wedokotela ukuzama yabona ukuzama ukuthela amanzi ebhekilini kwakusetshenziswa igama ekhaya eselivele selivuza uma umuntu esene interest kwenye indawo dokotela noma ungazamani isho ngathenga imoto ngiyakubona lokho if umuntu esenenye interest kwenye ndawo but isikhathi esiningi nabantu abahlukana bengahlukaniswa abanye abantu ehlukaniswa izimo nje zokuxabana nje ongazange ukuthi kube khona ukuthi yini ngempela enihlukanisile yabona eseyedwa ukuthi ahlukaniswa yini ugcina sowakha izitori zokuthi ayihlukaniswa ingoba kanti leyo nto izogcina sikuhlukumeza usuwedwa uthi uyamove on leyo nto likuyakushisa ilahle likushisayo uwedwa so sithando zami lo ukhona ngiyanicela ukuthi thanda lo naye ke manje kodwa kuqala zama ukuthi uzilaphe wena kuze ukwazi ukuthi udlule kuze ukwazi ukuthi uthande lo onaye kuze uzizwe ukuthi uphephile mina ngu Dr Nomcebo Mthembu ngise Medilution if kuukuthi mhlawumbe omunye wabantu lapho kade ulimala ufuna ukudlula kulomuntu oluphindela kuyena kulomuntu mhlawumbe wakulimaza nawe awazi ukuthi yini le ngenza ukuthi ngilomuntu ngimkhumbula yini le ngenza ngibuyele kuyena or ngifuna ukudlula nje kulento ngiqhubeke nempilo yami ngoba yena useqhubekile nempilo yakhe ngithinte ngikwazi ukukusiza lapha esibhedlela inamba ithi 072 994 7547 inamba yasesibhedlela leyo ukuthi sikusize nje ukuthi uphile lempilo oyifisayo ngokomoya wakho and then ekliniki if ukuthi ufuna ukuziklina njoba ngoMonday lesiyakona Mshengu ngine special kuma branch omabili if uyakhona nje kuMonday uzoklina igazi udrain acid ukhipha inyongo uklina amaphilisi egazini uklina izinso chathe uvula imthambo kwinduku umuntu enkinga yenduku uklina inkomo uyibuyisa inkomo uma ukuthi uyibona ngathi imanzi or uyizwa ngathi ilusi if ukuthi kunenhlungu ezikhona ufuna ukugquma njalo konke lokho kuzobe kuyispecial ngalo Monday wa Easter Monday okay if ukuthi available hamba uye clinic ham eRichards Bay siqale ngenamba yase Bottas Hill 031 765 84 75 ise Bottas Hill ungafona noma ungafika nje ngoba phela sokuyiholiday ufike nje Monday or eRichards Bay 035 760 15 no 9 nibe nempela sonto enhla nugubhe kahle futhi ugudi kuyiphasika yes nami ngizobabona ngiyakubona ngephasikeni le Richmond kusasa so ngizobe nginabo lecongo angifuni ukuyikhulumela eziko ukuthi iphasika kulonyaka uyaphi ngihambele ke amabandla ahlukene kodwa ke ngikwesile bese ngiba bathi uzulu odudayo okay iZCC ngizobe ngikubo futhi ilawo mabandla awuthu engizobe ukuthi kusasa ngisewesile bese kuthi ngomgqibelo ngibe kuzulu odudayo wonderful hayi siyabonga ka sebuya ngiyangena ke ngesonto ntambama dog ngizongena ngesonto ntambama okay kune yabona ukuthi ngiyafuna uku-invite uthulalela okay section yokuqala kuzobe umculo wamakhwaya all right 9 kuya 10 kodwa ke phakathi kuka 10 dog ke 11 sure hayi kufihla induku emqhubeni hayi siyoba sinawo nibe nobusuku obuhle
Usakaza ulalela ukhoze olumaphiko phiko kwena ke mlalelo